Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya, uMangema lona, umshana wakaMadikizela eBhizana eMampondweni. Ngiyabonga kakhulu kubabukeli abathatha iqhaza lokuthi babe yingxenye yaleli khazi. Siyacela nalapho abangaka-subscribe ukuthi ba-subscribe. Mina ngahamba ngayofunda izifundo ze-science, ngenze i-Bachelor of Science, Applied Mathematics ne-Hydrology kuyi-Water Science. Ngangaze ngiyitshela ukuthi ngelinye ilanga ngingaze ngibe umuntu okhumbuza abantu ngezinto zesintu nangezinto zemlando. Kodwa-ke kuyiqiniso ukuthi uma ungumuntu osuke ehamba nabantu abadala, impilo yakho awuzilawuleli yona. Impilo yakho isuke iphethwe. Le channel yona ngingasho ngithi inawo umnikazi wayo, kodwa lowo mnikazi akuyimi. Kodwa ngiyabonga kakhulu kubantu abayixhasayo. Siyacela ukuthi abantu baqhubeke bayixhase le channel. Kulo mbukiso sizokhumbuzana ngomsamo. Sizoqala ngokuthi sichaze ukuthi umsamo uyini. Umsamo uhlukele kabili. Kukhona umsamo esiwubonayo ngamehlo, le ndawo ehlonishwayo ekhaya esiyisebenzisayo ukuxhumana nabantu bakithi abangasekho. Sibuye siyisebenzise uma sibika imisebenzi esuke sizoyenza lapha ekhaya, siphinde sicele khona izinto kubantu abadala. Bese kuba umsamo okuyithi uqobo, abazali bethu nabazali babo. Njengoba umuntu esuke ezelwe, izinhlangothi zisuke zizine. Kusuke kube uma wakhe, kube ubaba wakhe, kube ugogo wakwababa, kube ugogo wakwamama. Izimpawu zomsamo ongcolile. Ekhaya kuhlezi kucatshanwa, uthi uyabuka nje ayikho into ebangwayo. Abanye baze bagcine sebengasakhulumisani. Izinto ekhaya zihlezi zifa, kungaba imfuyo, izinto zikagesi. Ekhaya nize nibone nje nani ukuthi nisebenzela emuva. Okunye kuba indlela ukudla kusheshe kuphele ngakhona. Kuba ngathi khona utikoloshe okuthathayo. Abesifazane balapha ekhaya bayazaliswa, akukho noyedwa ohlawulayo, akukho noyedwa oganayo. Izinhlahla azikho, akukho umuntu othola umsebenzi lapha ekhaya. Kwesinye isikhathi abantu bayasebenza kodwa imali yabo bayichitha otshwaleni. Lo muntu uthole ukuthi uze aswele ngisho imali yokugibela, kumele aze ayoboleka kumashonisa. Uthi uyahola usenezikweleti. Kuhlezi kunezingozi zezimoto kodwa abantu bayasinda. Izinto ezingcolisa umsamo. Abantu abagangayo, abathatha izinsila zalapha ekhaya bayoziganga, bazisebenzise izinhlahla zaleli khaya. Kuba izithwalo. Kuyenzeka kube ilungu lomndeni elizophendula abantu abadala abangasekho ukuthi izinhlahla bazilethe kuyena kuphela. Uthole ukuthi uye nje nezingane zakhe kuphela abaphumelelayo lapha ekhaya. Umuzi nomuzi uba nalomuntu osuke ekhethiwe abantu abadala ukuthi azolungisa amacala abo nezinkinga zomndeni. Uma lo muntu izinto engazinako, lokhu kwenza ukuthi ingabikho impumelelo kulelo khaya. Lo muntu nguye ophethe ukhiye ukuvulela abantu izinhlahla kulomndeni. Abantu abadala bayashona bexabene bengaxoleleni. Lokho futhi kuyawungcolisa umsamo. Kwesinye isikhathi kube umama owafika la ekhaya ezogana, wagcina esezala izingane kwenye indoda phezu kwezinkomo zamalobolo ala ekhaya. Kube abantu abashona beshonela ejele, noma kube abantu ababoshwayo babuyele emakhaya bagcine bengageziwe, bangene ekhaya bengageziwe, balethe lesi imsimnyama namabhadi okuboshwa lapha ekhaya. Izingane ezihushuliwe, izingane eziphuphumile ziyawungcolisa umsamo. Lezi zingane kumele ukuthi zigezwe, zilungiselelwe kahle, zifakwe emsamo. Uma ngabe kungenziwe lokho kudala izinkinga emndenini.
Abantu bayahamba bayofuna usizo kubelaphi ngoba sebexakekile abathakathi. Beyofuna abantu abazobaqinisela igceke ukuze kungadlaleli abathakathi. Abanye uma besebenza lo msebenzi basebenzisa imithi emibi nezilwane. Uthole ukuthi idlozi lalapha ekhaya alihambisani nazo lezi zinto ezifakwe kulo leli gceke. Bese idlozi liyahamba. Kuba inkinga ke uma idlozi selihambile ngoba ilona elibheke ikhaya. Into engcono ukuthi uma uzoya kumelaphi kumele ubike emsamo. Ngisho ezofika ezokwenzela izinto ekhaya, kwamele niphahle nibuze ukuthi ngabe uzokwazi yini ukunisiza kule nkinga eninayo. Inkinga ukuthi thina asifuni ukulalela abantu abadala. Abantu abadala bakhuluma ngezindlela eziningi, hayi ngamaphupho kuphela. Kuba nezimpawu nje, uthole ukuthi sekunokungazwani kahle phakathi kwakho nomelaphi. Kodwa uyaqhubeka uphoqe izinto uzenze ngisho isimo sesingavumi. Kwesinye isikhathi uthi uyahlanganisa imali yokuthi umkhokhele lo melaphi kodwa imali ingahlangani. Uphoqe nawe uze uhambe uyoyiboleka imali. Ukulungisa umsamo, ngingathi nje abantu kumele baphahle babuze kubantu bakubo ngoba vele umsamo usuke ungcolile. Kumele uye ezindaweni zemvelo uphahle khona, ehlane, emfuleni nasentabeni. Angeke sonke sibe nendlela eyodwa yokulungisa umsamo efanayo ngoba umuzi nomuzi unezinkinga zawo nendlela ehlukile yokulungisa. Okunye nje ukuya ekuphakameni unikele kwizidalwa uphinde uzigeze khona lapho bazofika ngqo kuwe ngezibonakaliso basho ukuthi bafuna ini ukuthi ulungise kanjani.